So khambani bafethu. Ngithe ngiyangena namhlanje kwi-TV ngisathi ngibone sikwenzakalani and then I bumped into ishow ebekade idlala kumzansi Magic at 8 o'clock ekuthiwa Icala. Bafethu, the show was actually quite nice. It was actually quite nice. Ngifuna sidiscusse yona and then waze sidiscussa futhi nomkhokha. Hayi yabona ke i-episode engomhla ka-9 October today umkhokha. Hayi uMamzoba uza ngelinye igeya. So let's go. Alright, first things first. Ngicela abafethu ukuthi ningakhohlwa, you need to subscribe, press the like button and the bell button so that nizokwazi ukuthi nithole ama-notifications whenever I drop these videos. So let's start over here. Icala, it's a show located eXhobo, ikhuluma ngalomndeni lona ngathi wakamtshali ngoba ngibona isithakazelo sabo ubaba ubizwa ngohlabangani. Umndeni lo kaMtshali isiqala ishow iqala ngokuthi bamenzele undodakazi wabo umemulo, right? Bamenzule undodakazi umemulo, kambe bamfaka umhlwehle kwenzeka yonke into ubaba ke lo. And then khona omunye umndeni okhona futhi kuduzuka khona nalapho futhi umfana wakhona ajwayele ubaba osifana sendaweni ongathini uyabona umfana okhodziwe nje. Umfana ke lo kwasho ukuthi useduze usondelene nendodakazi yalo baba lo. Hayi. Kodwa ubaba akayithandisisi ukusondelana kandodakazi wakhe nalomfana lo. Only to find ukuthi hayibo umfana lo uma kamfana basically mina lo baba lo uhlabangane lo adenzela undodakazi umemulo bayazana banokuntshontsha nokuthila bakwenzayo. Hayi. Kanti futhi sovele kuvela ukuthi hayi ukutshontsha kwabo lokho sekuzokwalidela ukuthi azabe khona naye umfana lo. Umfana lo undodana kulo baba lo. Iyayizwa leyo nto leyo. Iqala kanjalo indaba. Ayiqhubeki ukuthi kwenzakalani ngoba ekugcineni ubaba ugcine seshonile selikhiphile iqiniso konkosikazi wakhe okuma ngalo ntombazane emenzela umemulo ukuthi hayi bonkosikazi ngaphambi ukuthi ngithule nayo imfihlo umfana lo umsizi okanje ojolile indodakazi ngicela bangaqhubeki bazone laba ngoba kuba kwamanyala indodana wami lo awasho beshona kanjalo ke umama wathule secabanga na ukuthi hawu sonke lezi bade senzeka phakathi kwamyeni wami nalo mama umanqumalo nani kade kahle kusho umjolo wathatha umidumbu sayise wasisa lapha yana kulento kulelo shendelele yabona ngisazi sifuna ubona kahle ukuthi uqhubeka kanjani izinto zayo, but it's quite a nice show. Ngicela nje ukuthi bafethu siyibuke vele ke amashows ama Mondays mhlawumbe izodlala nje for 3 months obiqala manje should most probably by end of December nayo izobe siphela qala uJanuary kuba uqale enye entsha aba 12-13 episodes. It's a nice show. Now asidlule kokunye umkhokha. Hayi ke wemkhokha hayi bafethu yabona bafethu uMamzobe bafethu hayi ubaphethe lapha. Iqale ngokuthi kishow kuvele bandla umfana lo owamfowabo kaSiphamandla bandla benonkosikazi wakhe lapho nomkhosi uphethe ukugula. Ingane yagula yazadida ngisho kwasayena ubusisiwe ukuthi kahle kwenzakalani. Bayise esibhedlela ingane nayo odokotela bathi hey basalinda ama test kwenzakalani ayibandla ibhlungu indaba yegulelwa ingane. That was quite a sad part. But on the other opposite side, ngoba phela uMamzobe has been nominated by iWill eyashiwo umlungisi ukuthi kube uyena ophatha ibandla, and yena uMamzobe uthanda ukuthi uzokwenza ama-interviews of wonke ama-potential leaders. And ke wonke umuntu kumele abe kwipaneli ukuthi benze ama-interviews. So in that panel khona uMaphalala, khona yena uSiphamandla, bese kuba khona ke uPhakathwayo. Hayi uMamzobe ke abiza ibandla asho ukuthi ke ulinde umthembu ukuthi amtshele ukuthi kwenzakalani yini eyenzakalayo. Hayi wabalaka wakheqa amagula lapha yana ke uMamzobe esho ukuthi hey isonto lethu ngcolile kunabantu abangacacile sinomuntu omprofeti ongakwazi ukubona. Sinomuntu ofebayo bese siba nebhantini futhi ibhantini ubani uSiphamandla eyadelela lo mfazi. Kodwa ke ekona konke seqedile ukusho lokho ebandleni wayesethi ke umuntu ambona kuyena ke kodwa ke ozoliphatha kahle le bandla uye uqobo lwakhe izobisto yabo. Ngifisa ukwazi kodwa ukuthi yonke lento izophelela ke ngoba phela uMamzobe lezi amahemhem la wakhona ukuthi uzoyeka ngabe ngempela azoqhubeka yini yabo. But angazi ngendlela akwenza ngayo we shall see. Asazi ukwenzakalani ngempela, asazi ukuthi kuzokwenzakalani. But anyways, this was the episode for today. We just need to see it and watch and sibone ukuthi izophelela kephi. So guys, namhlanje ishow entsha sekudiscussile, it was Icala as per usually ke umkhokha we always do yabo. I mean it's one of the trending shows akhona adlalayo ku TV basically right now.
But yeah, man. So that's it for me. Ngibonga for this senu. Please don't forget to subscribe to my channel. Ngiyanibonga ngokunisupporta kwenu. Ngibonga kakhulu.